Simple question. Uzongitshela ukuthi ungaphuma phara wena wakhesa ukuthi ungangitshela. Buka manje siphethe kanjani? Ngikuphisha umgodi ngasanga phansi ngiphinde ngibulala umuntu kodwa manje wena still ngikuphisha umgodi. Mfakile masenga. Sure. Kodwa uyaphila. Ngishapha. Ngiyacela ukuthula umbiko kamushala. Kuthiwa lo muntu omcwathise lapha kuyena owaqhubula kalahamba nomaphari. Umuntu oqhubula kalahamba nomaphari unobaleke. Okay, hayi cha. Ngiyabonga lokho kwenzeka kumina. Siyabonga. Fuck. Ngixolele bese. Bangixolele bakini, bangixolele nogogo nomkhulu bakini. Ngixolele. Ngixolele nje. Kunomsebenzi sengiqalile la. Awuphuthume la. Kufuna siqedelele. Buza yami. Ukapa wabukapa. Inja yezinja. Indoda yamadoda inquma olovu iphuza igazi labo ungabinda abazalutho. Bengithi ngiyabheka mkadakade. Engathi ukude ngokomqondo nje yami. Yazi. Nomgodi ngegobhele wona ngiyathokoza ukuthi ufundise isifundo. Ngihlela ngijulele ndoda madoda ngicabanga. Lento khamba kwasibaya ngidla ngaphakathi. Angikwazi ukuthola ukuthula. Kodwa ngaphandle kwalokho kunento engihlayo ngaphakathi. Angazi ngadliwa yilento mina mfethu. Angiyakubamba phuza yami uthi hayi. Ukude ngomcabango utshela mina ukhuluma nami uyazi ukuthi mina ngikhona la for wena. Yakwazi lokho. Udliwa yini? Angazi ngicabanga lento before. Kodwa manje yangifikela. Ukuthi usangoma ngazi ukuthi usandla mfana. Ini. Makhosi. Kade phela ngilindile la njoba kade ushilo. Ngiloku ngiyambuka lo muntu. Ngeke makhosi. Sekunamalanga phelelele lo muntu akavuki la. Ngeke phela. Kade ngilindile mina la.
lo muntu wakho sekuphela amalanga la akavuki akanazo nanezinkomba nje zokuthi uyokaphaphama kodwa ngempela uyokavuki noma ngempela kufanele ngimbizele i-ambulance ongenani angazafele la emzini wami webantu hawe mawozange ngibangela isinyama nkosi yami ngothi ngangikade ngenzani ngempela ngimncane kangaka kulungile Makhosi ngiyakuzwa ngizokwenza njengoba usho nje akukwazi bosa yami ngiyakutshela akukwazi uMaphara wangifakele kangaka ukuthi nadale yangempela kulomfethu wamdala wamshaya kwagcwala wonke umuntu eplazini ukuthi hayi iphikelelile le ndoda le ukubhekelela kwayo kodwa ke akufiki kimi ukuthi lo muntu ufile uyaphila ngimuzwa ngaphakathi enhlizweni igazi lami leli ukuthi usangumusa Hlanhlamvana angiqala ngawuzwa umusa okanjena mfethu qala manje ukuyizwa lento yangishisa ngaphakathi mfethu khulileka amaqhuzu wami themba mina lo muntu ngizombamba ngizohamba ngibuye naye la ngimhudula ngama-dread phansi gcwala ngami uzobona wena ungaqala umdoda ngama-dread asibe nesiqiniseko sempela ukuthi usaHlanhlamvana thumele insizwe ukuthi zimbheke sure zimthole sure nasimthola zimgeze imgunde ekhanda ngifuna ukuvezela abantu kule mfihla le dread khona phakathi yabona into ngishoyo ngiyakuthola bhuza yami ungasaba amasosha khona agcwele ngizowadonsa somlanda azomthola awugcina ngokudonsa lamasosha lawo awulande insizwe uyitshela ukuthi emkhambathini ngiyayidinga ukwatshela ukuthi ke ngifuna ukudayisa umthunzi wenkukhu unentsanga kufanele sigcwalise yonke le ntshanga ayizwa into engishoyo boss usungangishiya ke awubhuza yami ngiyabonga mina bhuza yami wasenza abantu uyabona manje la asoba rich Hello mngani. Hello Juni. Hayibo mngani phela ngisakwazi lo ngagcina lela langa lela lesasigemegeme sakho naleli lahle lakho. Iyangicela amanzi awaqhaqha. Wemngani, ngisacela ungiyeke nje mina ngalamanzi lawo. Mhlambe ngithi ngizofuna wona. Kodwa ke mngani nami ngasiza ngakubona ngiyathemba ukuthi waba right oh. Ngitshela ngisizala ngalela sizwe leyani owangibuya wangilethela. Uboni ke Thomza. Ngangazi ukuthi uzoba right. Awusho ke mngani. Njengoba wadlula nje letha simo sakho naleli lahle lakho leli eday ngicela ukukubona. Seliyazi-ke kodwa ujobe uzithwele ingane kuyona. Hayi baba indaba mngani. Uzothi manje kuba khona into okuzayo lana. Hayi Awona mngani. Sorry mngani bengaqondile ukumemeza yazi. Kodwa-ke sithi sekucacele ke Thomza ukuthi ayakazi ukuthi ingane kuyona yakhe. Kunje usamfihlela. Hayibo. Abo bangakazi. Wena ucabanga ukuthi kuba uyazi ngabe ngimi nawe yini la sisi. La ngicabanga ngiphila. Imngani. Kodwa-ke Thomi nami ngabuza umbhedo nje yazi ngibuza umhlangano ngoba nami phela impilo yami isengicupheni uma yithola ugodovu because mina nawe hlalisi kanje zonke izinto. Nami ngami angazi ngigolaka ngahlezi ngingavele ngizophisana ngibaleke nje. Mina awe ma angifuni nokucanga isile phela lento yakho wemngani. Hayi bandla. Hayi. Naku ngathi uyaphaphama futhi usazikhumbula kodwa ukuthi ubani wena uthi ubani lo khuluma naye ayibo futhi uyazi ukuthi utholwe yimina laphaya esigangeni udindilizile ngempela ulahliswa kwenja kahlahle webhuti usazikhumbula ukuthi ubani nokuthi kahlahle kwenzakalani ngempela ngalo liyasuka ezibedubula ngalesihluku esingaka bawe hayi kulungile ngizokushiya kepha ngiyathemba ukuthi uma ngibuya la wokusukulungela ukuthi unginikeze impendulo ezingifanele ngoba phela angizohlala nomuntu la ngifukade ngifuye umgulukudu uma ngibuya la ngiyathemba ukusukulungela ukukhuluma
ngizama ukuthi ngize la. Eminyakeni edlule bengiphusha lo mshiyashiya ngomthunzi wenkukhu. Ngase ngoyeka-ke ngento ethizeni. Njengoba sengela intshanga into engiyifunayo madoda ngifuna ngene yonke indawo ngisho ukuthi inithawo yabo niphushe lo mthunzi wenkukhu. Sizwana madoda. Nayi. Ngicela ukuthi-ke nqabana nje ubatshele ukuthi ubani uzayana Mantaliyani hayi sinangempela washa niyambamba umaqhuzu leyifakayo igcwele mfethu kangako-ke leyo bafethu abona lo mshikashika lo inombolo kumele imashi lizofinyelela le ku-Hammersdale nabantu kumele bezwe ngathi niyangithola Mantaliyani yazi maqhuzu bavuma bonke abafowethu ngaphandle walesifebe lesi hayi uthulele sifela Maqhuzu, angithuthi njengoba ngithindi nami. Nginilalele nje ngiyakhuluma la. Ngiyadideka nami njengamanje. Uje sathi umbhemo omncane nje lo. Ngithanda niyadlala ngcono bafethu. ifuna umbhemo omncane. Awunikeke lo bhemo omncane mfethu. Yithi siyadlala bhoza yami wena hlama sondela la wena Ugabe ukhona na usanenkinga nje. Bathathe wenqabala nje bayisendlini. Sobanika isikhwama. hayi bhoza yami asaya endlini nasi isikhwama khona la siphethe la bhoza yami angithi ngizosinikeza yona le nje equluzayo le wena lokwayo engashodi ngisho inhlavu lapha manje ungitshela usho ukuthi ngempela abafowenu lapha enzalwa nabo nisende linye nabo ya impela akholakala ukuthi bona kodwa lokho iqiniso ukuthi bona labantu befuna ukutholisa abafundisi manje imali manje uzoyithini ke le ndaba wanaphela kwabafowenu uzoziphiniselela noma uzovela uyiyeke nje yonke lento iphelele emoyeni akona amajama kumele ukuthi ngiyiphenselele kodwa njengokuthi angiyena umbulali kanti-ke futhi okunye angaze ngiyaqala ukuthola abantu bangangiqeqesha ngokwanele bangicije ukuze ngikwazi ukubhekana noguduva kuyingozi lempela kanti khululeka-ke uyakubona lokho ngiyekele kumina konke lokho mina ngazi abantu abazabantu lento le ngiyekele kumina wena ukhawuhlala ukwazi kukodwa ukuthi ngiyohlala ngiseceleni kwakho njalo nje azange ngijabulise ukuzwa lowo mazwi kodwa-ke manani ake ngibuze la kungani vele ufuna ungisiza kukodwa kumele ukwazi ngami ukuthi mina I'm a bad girl futhi ngathi usumnikezile isizathu sokuthi ngiyilwele lento engiyifunayo hayi ngiyakuzwa-ke bad girl
Sithando sami. Ungekho nje empedeni kuhamba kahle. Hayi yonke into ihamba kahle. Uthi abantu bayakhuluma la ngaphandle. Bayakhuluma. Ngabe sithando sami sikhuluma ngani? Phela bayakhuluma uSipha. Hayi sithando sami. Mina ngiyachaza. Abantu sisekho isidingo sokuthi uchaze. Ngoba lokho iqiniso sengiyalazi. Ngiyazi ukuthi isikhathi ngeke khona noSiphana benibambisene. So ayikho nje indoda ngishiye wani bidlalela kuwe. Yazi ngisula amaso kumbonga umfowethu la ekhona. Ukuthi angikhatele wena. Oh kanti hayi ngempela kodwa kudlala enkulu indema. Ngoba kube bengekho nje. Mbaza ngicela sengasekho. Wanda bakwethu yabona leyo ndoda into ebengizoyenza kuyona. Ngiyasaba mina ngoba bengiyiqiba iphina. Ngifunda ukuthi ngawe. Hayibo. Sithando sami, lenze khona kusalayo. Yini esalayo? Khona umuntu omali simkhulisa. Ufuna ukushisa kanje, ufuna sithele amanzi edaxoza. Uzophuma ukushisa phela. Hayi skip lesithini lesi. Hayi. Skip. Na, suvukile. Ela, indoda ayilali kanje, especially manje nezitha nje ngawe, uyangizwa? Lale ngathi useparadise. Ilanga uphapha mama sangona segogothi, sithathe simi kanje. Phambi kwawo. Esiqede ngawo. Ngiyizwa ngisho ubani lo? Ha. Kuleka lo, ngokumlada ngitshela ngithi nangazi abantu abazi abantu. Omunye ke wabo. Ngelejani. Sama. Ya, ntate ngifayela ngayo. Ngiyajabula ukuyazivensizwa Sister Boss. Yeah. Sangoma, ngelejani yini uzokudila ngalogodovu wakini. Yabo? Esikhathi mina ngisaqeqesha wena ukuthi uqine nawe ube indoda. Ukwazi ukubamba isibamba. Wawumfana njani ungakwazi ukuthi akwazi ukuzibambela izinto zakhona vele? Awubeke. Awungitshele ngingayithemba kanjani le ngele yejane yakho ukuthi ngelila ayasijikela. Yabo usipimpa lapha kogodovu. Yezwani lo muntu. kanti khululeka ngesikhulu sami yabo sister boss suka kude sinayo baningi kade bemfuna umbone fit kodwa mina ko ngoba isaqala yaguqanyawo wena relax athemba mina. And besides uyazi naye ukuthi abantu abangibhetheyayo umbetha kanjani. Hayi uzolele impela manje angishonike lithini ucingo leli. Ngena nqaba lenja. Buza yami. Nali chiwo. Mfowethu ngithema ngithola umqhafazo wakho ngathi ngabe ngisayidonsisa ngishayise ku-time kunyaka ngizwe ukuthi ibhoza yami ikhala ngani phela wena mumemeza kumele ngisabele njenge-ambulance. Hayi. Ngiyakuthanda ke lokho ukukhulumayo ukuthi uma ngimemeza kumele usabele. Danke. Lalela ndoda. Nazi inyembezi khona Elizabeth lapha uyishaye. Ngiyawamukela koGuluva uzoba umshana kaGuluva manje. Danke Buza yami. Khuluma nami Buza yami uyazi phela mina ukuthi mina ngihlo nezindlebe zakho Buza yami noma yini for wena mina ngayenza. Yabona into kade ngikhuluma ngayo insukwini ukuthi Sangoma usadlandlavana namanje angidla lento ngaphakathi kumina mfethu ngikwazi ukuthula brother. Yabo le nto le manje ngifuna ungitholele inkabi evunyiwe. Ingishayele lo mjitha lo. Imgunde i-thread kuvele imbongcolo. La mbongcolo ngiyafuna ukuyibona. Yangizwa ngisini.
Awungasabiki lapho Bhoza yami. Mina ngazi abantu khona umfethu engimphethe. Isniper lesa sikulanda se-England sikuthatha sikubeke la. Siqede ngawo ungekudala ngizoza kuthusa ngomaye kuphelile ngaye. Asilande isniper lesi. Simgunda ekhanda. Imtshela mayifika umtshela ukuthi ngifuna inhlamvu enela madreda le ndoda le. Nalela ke. Nakho wona okusalayo mfowethu. Lahleka kwamaphara namanje akunginike ukuthula ngaphansi enhlizweni yami. Abazali bayaphenduka uma ngayeka umfowethu anyamalele kanjena. 3 months akwazi ukwenzeke lokho. Akwazi. Enza sure ukuthi uyamthola. Makufanele kufa umuntu akufa umuntu. Boss. Uzayamubala lona. Vele ngiyakhumbula ukubulala umuntu yazi isandla sami siyancinza siyakhitaza Bhoza. Nginika umsebenzi Bhoza. Uzotholile umsebenzi. Danke. Songangishiya ke. Man. Kulala kucula amagugu wemani ozwanini. Yambawani. Ngeke. Uthi uxabana nje nombazo. Hayi ogeke. Hayi ngeke Ngeke akwazi. Hayibo wemngane, usuphikisa mina ngizibone ngala wamehlo ngitshela ngiyakutshela bekuyigomora neSodoma leyanye isinkulunkulu aza ibhubhise ngomhlaba ngikutshela. Uxabana nesisangana kahle ekhanda lakhe. Ayangazi ke wemngane. Ema ngaka amantombazane nokhetha ayibo. Hayi ngiyakutshela bekithi nje ongizokubona nini ngikutshela indaba engakho ungabona wena bewenza isomizi style ongaphathi ongaphezulu amadoda. Fikile ngiyakwazi unehabo. Hayibo mngani ngiqinisile buka ubaba ethuneni buka mngani ngiyakutshela kodwa ke phela yikho into azoyenza unqaba lenje ibuyele phela leli lahle lakho nje so nawe yikho into azoyenza nayo kwenza aqhubeke nempilo then ubona bonke abantu nje ubala amantombazane yena uyibonela umbazo ke phela umuntu angabeka naye impilo wena nje mngani okwakho ukuthi understand ukuthi ingane yakho inomama abayi2. Hayi ke angazi hayi mina owangikhola ngempela le dole. Hey hayi uyasangana ololo ke fonyana Usala wena ma. hayi ungangidotse phela kanje lakhi yakho umdotse ngathi phara lokukhishisa insimbi manje inkinga yakho Wena nginaso isikhathi sokudlala noNtini. Awukhuluma into eyodwa wena. Wathini kusangoma? Khuluma ngani ubone nengikhuluma ngomlomo. Khuluma nizokhuluma noma uzokhuluma wathini kusangoma mina oyitshela usangoma. Usho kahle phela wena ngithi ubhizi namanye amadoda. Ini? Ngihlangana kuphi namadoda mina? Usobuza mina manje. Ngibuze ba, ngithona ngitshela ngamadoda. Ngani ngizokumana mngane ami yazongishiye ibhodwe ngani ngacisha ngaplaza ishebo mngani ngizokubona kodwa ngizokubona yabona sikebereshe wabaleka wozala wena man hayi umsindo wena ungalokho uthi umsindo wena hayi akusuka kumina hayi yazona ngizokunquma wena yazi usindela uthi umithi ingane yamaphara wena ngizokunquma ngiyakutshela soka yonke into engiyifake lapho ke ngiyifake yaphelela ngase ngifaka nommese bayangitshela ukuthi uyinkabi engathi intwana wena ngenza isiqiniseko ukuthi nomuntu umbulala ngommese ngase ngibuyisela lowo mmese ugcwele igazi lakhe khona kufanele ngikwenze ngiyamphula Em muốn giải được gì nhau đâu sẽ này gì